Hello? Hello, can I speak with Mr. Masaba? Awukhuluma naye impela nencwadi. Mr. Masaba, kumele nginepost to-apply nama-interviews wenza by the phone. Hayi inkinga singayenza khona la efonini. Hello? Ngithi inkinga ayikho singayenza khona la efonini. Hello? Awungizwa? Ukhona? Hello? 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 Okay, imake ngizama ukushintsha indawo. Ezwakala manje? Hello? Ezwakala? Ngizwakala manje? Sa-break. Okay, imake. Kezwakala? Kancane. Oh, ngiyadonsa kancane. Oh, shuthi nje mfana zibe semoyeni imake. Ezwakala manje? Okay, yeah, sikuyadonsa. Donsa kancane wami. Yeah. Oh, okay. Imake ngikushita kancane. Zwakala kanjani manje? Ukuzwakala kahle, perfect. Oh, kuzwakala kahle umlenze mangivulile. What? Okay, hayi kahle singaqala-ke. Oh, okay. Mr. Masaba, you applied for it? Kanti-ke zenza sigesi madoda. Khambe mambheke phansi. Abantu abambheke phansi nje la, ingqondo ibheke phansi angibone noma isilisa sizophumana. Yonke into yami ibheke phansi. Masaba, it's not a joke. Angidlala nganijoke lana ngikhuluma iqiniso. Hello? Lo Cell C. Man.